Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. The Bala Family Reality Show. Nizoyibuza ukuthi why ngikufunza le show kangaka. Kubalekile ukuthi siyibone ishow, kubalekile ukuthi niyibuke every Thursday ngo-8 ebusuku, Friday eMzansi Magic, Friday ku-1 Magic ngo-7:30 ngisazo check isikhathi kahle ngizo yenza i-comment la niyibone ukuconfirma ikhathi. Why guys? Le family isilethele i-real reality okokuqala. 2, manje sesikwimishini yokusiza utata uJafta. Angisho utata uJafta kuthiwa akalethi lutho etafuleni njengoba esekhona-ke manje kwi-TV show and utata uJafta-ke sayikhethela uyena ozoba yi-star sethu, uyena-ke uzoba yi-fave yethu. Ukuze isho i-trend manje sizokwenza utata uJafta a-trende, abe nemali, a-provide for izinto afanele ayi-provide for uma uSisi Pinky athole ikhathi engcono ukuze ayitholele i-Ben 10 athi shwe eMauritius fithiza lento leyo ukuthi washesha waba umzali. But why abambe futhi ikhathi yakhe? Because abantu engibona ukuthi la kufanele ukuthi kwenziwe iqiniso ngabo, ubhutuzwayo akathole ikhathi e-right masekholwa uSisi Pinky, because uSisi Pinky muhle, uSisi Pinky muhle, uSisi Pinky naye sangayitholela nje i-Ben 10 athi shiye eMauritius lezi ndawo ezinhle kube mnandi. Baba Jafta athole yakhe imali, athenge ugesi, athenge ukudla, athenge yonke into abayidingayo, noma athenge ibhaki ukuthi nje beyiphilele kahle. Ngaphandle kwalokho ngasho kodwa ukuthi ningangithathi serious, nginangizwa ningangithathi serious ukuthi angithandi isho i-heavy, i-hectic nezinto naso sithi ade ngicabanga enye into ngithi yazi ukulindela kwami le show bengilindele the Bala Brothers ngalo yamoya we-gospel. No, yiyo le gospel niyibona ngoba phela bakhuluma nazo lezi inkinga ezingenayo emakhaya ethu emndenini, yizo lezi abasivezela zona. Otata uJafta bakhona and ungcono kutata uJafta yena usekwi-reality show usezohola. Khona abanye nje babhalansile yazi hayi guys, iy'nkinga lezi abayikhulumayo nangendlela abenza ngalo ukuzama ukuthola usizo kuzosiza neminye imindeni because bathinta la kufanele ukuthi bathinte khona. Uyabona nje nathi silobu sithi sithi because lento siyayazi eduzane. So ngiyanifunza kisho ukuthi ibukeni ngoba nizoyibona i-reality, nizoyibona i-real reality show. Lento engihleze ngisho ukuthi ayi cha, alama show khona bayahlele bethi kuthiwa i-reality show kodwa siyabona ukuthi siyakhohliswa. Angithi phela kulawa amanye kuba nento yokuthi u-director we-show u-producer ufunani beyenzeke leyo nto ukuthi noma uthole ukuthi sebeyakhala thina nje asithintekile. Lana bathe beqala nje obhutuzwayo saseyibo wayebhutuzwayo nento ukuthele engaka ukhuluma zalahla izandla silandela ukuthi kwenzakalani ubhutuzwayo, kanti no, ubhutuzwayo akakazi. Niyayibona lezi zinto ezenziwe konke, yayibona lezo zinto lezo kuhambe kuthwala amabhodlela anomlilo, ama-champagne, ayenze leyo nto. Why? Ubefuna ukuthi ama-siblings akhe ebe nempilo engcono, wa-sacrifice izinto eziningi and uyasitshela ubhutuzwayo akakhuluma iphutha because noSisi Pinky uyayifakazela leyo. Manje mayeseyenza le isikhathi nayo uyinikelile ubhutuzwayo. Niyamjaja phela ngoba kulula ukujaja umuntu ungekho ey'cathulweni zakhe. And futhi laba benzelwa isikhathi esiningi banawo umkhuba wokungaboni. Nami ngisuke ngazi ukuthi why kodwa asikho lapho into engishoyo. Ngizonifunza le show ukuze le show baphinde benze u-season 2. Kuyimanje nje ngathi bengaphithizela bezenza izinto zabo kodwa beshutha u-season 2 because manje kuthi gagaganga ngapha nophelo akakhuluma izinto eziningi kodwa siyabona ukuthi hayibo waze wayithwala idrama. Uye lo ozovuthisa indlu, uye lo ozosilethela umsindo omkhulu, umlilo. Uyayibona lento uphelo elobethule engasho amagama amaningi sifuna yona ukuthi phelo khuluma
ukuze sazi ukuthi sithathe isayidi laba. Sithathe isayidi likaZayi, hhayi asiwathathe futhi ama-side. Ama-siblings lawo, ama-siblings vele ayaxabana. Okunye uthole ukuthi nezinto abay'bangayo bezingekho deep ngaleyo ndlela. Kodwa leyo ukuthi ubhuti uZayi ube umzali wabo i-deep because usacrifice izinto eziningi ngokuthi abe nomqondo ozoba fast, ethathe irole yokuba umzali. Uyabona nje manje usegcwele ukuthi umzali kufanele akhontrole, kufanele arule, kufanele ahambise izinto ngendlela eqondile. Ngisho sebebadala, why uyiqale lento emncane? Ngapha uma shame, uma une-drama yakhe-ke noma uthi uma abantwana bami nje bamudi. Hayi bo, kukhulunywa iy'ndaba ey'ngaka eyi-serious uma uzothi nje bamudi abantwana bami. Abekho mudi ma, iqiniso leli. Because le eyabo yokuthi manje bala abakhona iqale le emuva, konakala izinto kungabonakali ukuthi kuyonakala. Kodwa ayikho into engalungiseki, sayithanda ifamily, yinhle. Ngizonifunza le show, ngenza ama-reviews, angikhulume-ke iy'ndaba zabo abasixoxela zona ku-TV. Niyibuke-ke nani-ke ukuze phela utata uJafta athole imali, athenge ugesi. Kodwa ngotata uJafta, kodwa ufike kanjani? Khona yeyi unomkhoshosho utata uJafta. Iy'thombe ey'khona phela zomshado siy'bonile. Washoda kanjani? Shuthi wathi nje lalela inkulumo ebuya ngima wabona ukuthi hhayi, uma ngizolalela lezi y'ngane ngeke sishade, akusheshi wabashada. Ngoba esekhona-ke kuhleli-ke futhi utata. Khona bathi utata akavalelwe ekamereni. Hhayi, angifuni umoya omubi, avalelelane ekamereni ngoba siyamthanda. Akavele. Kodwa-ke abake bebesendaweni ephandle nomoya lokhu kujuluka kade kujuluka nezinto kade bey'khuluma. Hhayi, bese ngiphatheke kabi. Niqhubeke-ke nibuke ishow, nisenitholile. Ishow uma iba nama-views amaningi, utata uJafta uthola imali, usisi Pinky uthola imali, ubhuti uZayi uthola imali. Utata uJafta uma ethola imali, uma uba right. Ubhuti uZayi uma ethola imali, azenzele noma yini afuna ukuyenza, ayijabulise, akhohlwe ama-siblings akhe angabonga. Usisi Pinky uma ethola imali, ayizulele uma ifuna ukuyizulela ne-Ben 10 imali ikhona. Kodwa ngiyadlala-ke, ningaze nithi hayi le ntombazane ayihloniphi. Ayizulele nje, ayizenzele into afuna ukuyithandela yona usisi Pinky because kahle kahle nje sekungathi bona banomona. Hayi, banjalo-ke abantu ababonke. And i-wrong leyo nto nje, ningaze niqhubeke nithi banomona. Siyibona ukuthi yini ebaphethe kabi. Yilokhu ukuthi ama-siblings awabuyi ukuthi siyabonga or we appreciate lokhu enikwenzile kuphela. Hawu, yazi ukuthi thank you uhamba indawo ende kangakanani? Uhamba indawo ende. Ngiyayivala-ke le video. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga.